Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kuSimanzonzo sikulisela sona indaba efika ngaso-ke isikhathi ubahubhe omculo kamaskandi waphansi lena-ke emzimkhulu-ke ubhoboke ngento-ke engamphathi kahle uma-ke kunemicimbi engapha-ke kwalo-ke uThukela naye-ke uthi uyejabula ngempela-ke uma ngabe-ke kukhona-ke umcimbi osuwenzeka ngale ngakubo-ke le emzimkhulu. So khumbula ukuthi mbukele kunomcimbi laphana-ke uMzumbe Maskandi Festival-ke ozobe ungawo-ke laphana-ke i-6 June-ke ubahubhe ngempela-ke ekhuluma-ke kuwona-ke umhlangano wawo lo mcimbi uthe ngempela-ke uyajabula ukuthi ngempela-ke nabangale kuThukela sebezowela beze ngapha bezwe le nto-ke abayizwayo nabo-ke abaculi bangale na-ke e-South Coast uma bewela lona-ke uThukela mbukeli. Ngabe kuthini okwakho ukuphawula? Ngabe khona-ke izinto ezenzekayo kubaculi bangale e-South Coast uma ngabe beze emcimbini-ke eminingi, njengoba-ke sazi kakhulu ukuthi-ke imicimbi eminingi iba khona ngapha koThukela mbukeli-ke. Awuye laphana ezothi comment section sizwe uvo lwakho ukuthi ngabe wena uthini mbukeli. Siyabonga. Kade yayingiphatha kabi lento ukuthi kanti ngakithi sonani asinabo yini abantu ngempela abathe emalini zethu siyaxhasa njalo uma uye emcimbini wena uthukela othukela ke ufike uvele ukuthi wisihambi ngeke ngize ngiyifihle le inqwaba yabaculi bangakithi abaculayo abaziwa nhlobo ngenxa yokuthi ngeke phela endaweni yethu kuzogqama abantu bokufika thina ngalothukela nathi sabo kufika nami nje ngasizwa inkani mina ke nje ngibe nenkani bengingena phakathi kwabo ngithi yabafana babuzana ukuthi hawu uqhamukaphi lo uzosibiza ngomfana ngithi ya sengikhona futhi la ngizocula yagcina leyo nto ingakhela isithunzi kubona ngagcina bengibona ukuthi cha hayi lo uyayifuna lento ayifunayo bagcina behlukana phakathi abanye bangithanda ngempela abanye baba nayo le nto ukuthi hayi lo asimazi kodwa kuyimanje sekusekwabafowethu nje and kuyangijabulisa nabo ke bavakashe ngala Ngiyabonga sisi, ngiyabonga lokho ngempela ngoba ngiyafisa nabanye abakhona bayibone lento nathi ke sandisa umnotho ngakithi le yokusho ake kube khona isiphithiphithi la ke kavuka umuntu athi isitolo sami kuthenge kwazi kwaphela impahla ngenxa yobukade ukuthi abantu kade bebaningi and amabhinca mawuzonda ibhinca mina ngisengiqala ukukudabukela manje isikhathi sakho siphelile and njengoba sikhona nje so masikanda abasebasha sizoprovela wena vele ukuthi le yakhe into ayisekho khona yethu yabona manje emcimbini yamabhinca kugcwala ngale ndlela eyisimanga uma ufuna ukubona uzobona mhla 16 uzobona-ke ukuthi asidlali nengane.